Previously on My Brother is Gay. Manje ndoda awusho uhambe eThekwini nje unjena nje. Omunje ngiyakuthanda mntama. Hayi ngiyakuthanda shaya. Kodwa noSipho uthanda nje lana. Abantu anginamali, angina-income. Kodwa ngempela uqinisile yini ngakwenza ushintshe ngobhizi nenkwethu. Yini manje? A pump injection. Ezinto ezingidinayo ke manje. Yini manje? Hey, awe Masinela. Hello. Hey. Hamba kanjani kasi? Sure Masinela. Mfethu awushayise lezansi mfethu uphatha uMagic nolemamba la mfethu. Nento encane la. Okay mfethu ayikho inkinga khuleka nkabe yami mfethu hayi. Hayi ngoba bese ngafethi ngiyithuma libalande mfethu umuntu ashese kwena. Okay shona. Senawe. Uzakalani? Alokho siyazi njani? Awe lapha ka Magic ufike ulokhuzo ucela uMagic nolemama batshela ukuthi sishwile izansi uKSBS base Ukhona le mama. Unjani baby girl? Sure, ukhona le mama. How are you little one? Ngiyaphila. Kahle kwenzakalani la? Untombazana umfana. Hayibo girl. Awubona ukuthi mina ngintombazane mina usho ngoba ungaboni? Khona umuntu esifazana wenza isezome kanje. Hayibo, listen girl, this is all romantic of me. These legs are also romantic. Romantic khona namadola acije kanje kahle ukusithusa. Ntombazane ngizokugrabha. Yes. Ngicela ungene endlini ubheke kule mama, ungazi ngigrabhe kufuka ngapha. Ngene endlini ubheke kule mama. Dot. Malume le mama, intombi yakho lesenyama. Sawubona senami. Yebo, uthi amalunga ngimbize noMagic. Okay. Hamba umtshela ukuthi ngiyeza. Hey. Ngiyakutshela ke noSipho. Yabo mina ngangithi mina ngiqhamuka eRes. Even nase campus mfowethu ukukhala amakhwele left and right. Bescream abafana bekhala bebona lesiqobekeni. Shade. Ngiyakutshela. Manje usho ukuthi nje babekufuna. Bengifuna ngathi yebo yona umntasi mekuthiwa ngiyakutshela. Benginezisheli eziningi even now angikahawu phela now uyabona uyambona nje ukuthi njani. Hayi ungalingigubuze indaba nabafana mina. Angibacabangi. Yasangibacabangi. Yini indaba kwenzakala pho? Yabo kushuthi yabo ngaqoma umfana yabo. Umfana lo yangidlala. Wangidla, wangihethani. Hayi okay ngabona ukuthi angeke nje ngizokwazi ukuhlalela ushit. Angiyeka. Aqoma umngane wakhe. Hayi tama, mangisise ngifika kumngane wakhe. Ngitshela ukuthi hayi ngithola indoda manje mase ngithi ngiqome. Ha! Kanti ngifike ekhaya. Yazi ngifike ekhaya. Wangenzani? Wayirafa inhliziyo yami ana wangiheta. Hey, wonje mangicabanga ile indaba yakhe ibu. Kodwa manje ayisengivayini. Abonze wena uSipho. Ungangijwayela mina yazi. Ungangijwayela. Wasithatha apha isipini sokuthi ungitshele ngamadoda akho. Usukhohle ukuthi mina ngubhuti wakho. Wasithatha apha leso simini. How man. Next episode. Uthi hlanganise zonke insizwe zale ndaweni ukuthi zithi nizokungcengana ngala kancane. Yona mama. Awusho mfethu uMagic yena kanjani? Hayi khuleka Masinela. Uzobe khona. Ngikhathele ukuphila impilo yamanga ngoba ngenzela ukuthi ngifithe ini kubantu. Wena bafo ungumndeni. You should understand and remember that I have a right ukuphila impilo engiyithandayo. Abayikungile kwenze njani? Usu. Ayike. Magic sikuwena manje intambo fana ukukhuluma. Yashona ilanga man. Ho. Yashona ilanga nsizwe. Please like, comment and share. Don't forget to subscribe and turn on the notification bar.
See you when I see you.